Sithathele ithuba sibingelele ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Umfundisi uBheki Mashaba lo from esingolweni Mansamhlophe ngaphansi kwebandla iPentecostal Movement Ministries. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo ukuthi asiphe lo mzuzwana nje ukuthi sihlanganyele ndawonye kulesi sikhathi sikhuleke bese sibuka izwi likaNkulunkulu kafushane nje elisenhlizweni yami kakhulu. Into engifisa ukuthi sikhulume ngayo into ethi when the worship won the war, uma indumiso inqoba. Thina bendlu kaNkulunkulu singabantu abalwa izimpi ngendlela ehlukileyo kunabantu basenyameni abalwa ngayo izimpi zabo. Ngifisa ukuthi sibuke yesibili yeziKronike chapter 20. Sizobuka nje amavesi ambalwa bathandekayo bese siyathandaza sibuke ukuthi thina sihlabelela kokulwa, thina sihlabelela kokunqoba. Ngicela ukubuka uverse number 2 noma siqale kuverse number 1. Kwathi emva kwalokho kwafika abantwana bakaMowabi nabantwana baka-Amoni babe nabanye bakaHenuni uJehoshafati beyokulwa. Number 2 athi kwafika abanye bamtshela uJehoshafati bathi usondela kwisixuku esikhulu sivela phesheya kolwandle eAram. Bheka sebeseHasosi Themari Eliya Enigodi. uJehoshafati wayeseshawa uvalo wabhekisa ubuso bakhe kumfuna uJehova, wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lakwaJuda. Number 4 uJuda wabuthana ukucela ukusizwa nguJehova. Baphuma emizini yonke yakwaJuda bafika ukumfuna uJehova. uJehoshafati weme ebandleni lakwaJuda nesizwe sasilema endlini kaJehova phambi kwegceke elisha. Wathi, Jehova uNkulunkulu wabobaba, wena usiye uNkulunkulu ezulwini, awusiye umbusi wemibuso yonke yabezizwe na. Esandeni sakho kukhona amandla negunya, akakho ongamelana nawe. Awuxoshanga yini uNkulunkulu wethu abakhileyo kuleliswe phambi kwabantu bakho uIsrayeli, babanika lona inzalo uAbrahama umngani wakho ukuze kube phakade. Bathandekayo, ilawo mazwi engifisa ukuthi siwabheke. Ngeke ngiyifunde yonke le ndaba, kodwa nginamazwi anhlizweni yami athi thina abandlu yokukholwa ekudumiseni kwethu asidumisi ngoba sikwazi ukudumisa. Thina abandlu yokukholwa sihlabelele ngoba sihlabelela ingoma esiyaziyo. Ngoba ithalente alikusizi lapho ubhekana nempi, kodwa indumiso evela enhlizweni kaNkulunkulu iyona esinqoba ngayo. Lana iBhayibheli lithi uJehoshafati wathola umbiko othi impi izohlasela, impi yasondela, izohlasela, izizwe zihlangene ngaye zizohlasela. Lithi-ke iBhayibheli bathandekayo, uJehoshafati wamemezela ukuzila ukudla kwa-Israyeli nakwaJuda. Ngoba bathandekayo, asikwazi ukulwa singazilungiselelanga, asikwazi ukungena empini singaxoxanga nomnikazi wempi, asikwazi ukubhekana nempi singabantu nje, kodwa sibhekana nempi sihlotshisiwe ubungcwele bukaNkulunkulu. Futhi sibhekana nempi bathandekayo, uNkulunkulu esiphila amandla okulwa, hayi ngendlela yethu kodwa ngendlela kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJehoshafati wathi mayimemezela ukuzila ukudla insuku ezintathu, ngamanye amazwi uyayilungiselela. Ngoba ngithe ekuqaleni bathandekayo, ithalente alikusebenzele esikhathini sempi, kodwa usetshenzelwa indumiso evela enhlizweni kaNkulunkulu.
lithi iBhayibheli mabezile ukudla bazile ukudla bathandaza ngoba ekuzileni ukudla kuba khona amazwi efanele siwakhulume kuNkulunkulu. Lithi ke iBhayibheli bathi wena uNkulunkulu awuzange uqoshe izitha zethu endulo. Ngamanye amazwi bathandekayo, uNkulunkulu bamkhumbuza ukuthi uNkulunkulu siyakukhumbula ukuthi ekulweni kwakho endulo wawuqosha izitha zethu phambi kwethu. Nokhokho bethu baze balala bazi amandla akho ubathandekayo. Nokhokho bethu baze balala besazi isandla sakhe sisindisayo. Nokhokho bethu baze balala beyazi insindiso yakho. Ngamanye amazwi leli hubo esolihuba silwa ngalo ihubo elake lasetshenziswa okhokho bethu endulo ukuba ma edunyiswa uNkulunkulu wethu uyasukuma ngamandla alwe. Uma uNkulunkulu wethu edumiswa akakwazi ukuhlala phansi kodwa uyabheka emhlabeni ukuthi obani abangidumisayo abese attenda isimo sakhe. Ngifisa ukuthi bathandekayo kulesi sikhathi sokuthandaza kukhona izimpi ezidinga ukuthi uNkulunkulu umdumise bese ekudunyisweni kwakhe abese bheka isimo sakho. Kukhona izimo uNkulunkulu ezithi mangabe sisehlela abese lindele ukuthi kuzophuma indumiso. Awukodwa bathandekayo kukhona izimo ezithi mazifika kube khona isikhathi la indumiso iqubuka khona. Akuqubuka amaculo awathandayo kodwa kuqubuka amaculo olwa ngawo. Akuqubuki nje ingoma ejwayelekile kodwa uqubuka ingoma eyisikhali mawulwa noSathane. Ngoba ngifuna bathandekayo uhleze ekhaya, ngifisa ulalele bathandekayo uzazi ukuba mawuhlabelela uhlabelela njengoba iphimbo unalo. Ngifisa ukuthi mawuhlabelela ukitaza abantu kodwa kukhona la uhlasela khona. Ngifisa ukuthi mawuhlabelela ungazibheki wena kodwa mubheke lo onamandla, umbheke yena onqobayo, umbheke yena onamandla phezu kwakho konke. Lowo muntu uNkulunkulu uJehova igama lakhe. Umedunyiswa akakwazi bathandekayo ukungayihlakazi ibobhekane nayo. Ngokuqhubeka lendaba sesothandaza ukuqhubeka lendaba bathandeka lithi iBhayibheli uJoshafati wahlanganisa abahlabeleli wabamisa phambi kwempi. Wathi abame phambi kwempi bese amasosha emangemuva nezikhali. Lithi iBhayibheli bathandekayo bathi mabehlabelela impi yagwazana yodwa ngoba uNkulunkulu wethu indlela alwa ngayo ayifani nendlela abantu abalwa ngayo bathandekayo. Bengifisa ukuthi mangabe ungena emgodini kodwa indumiso ungayivumeli ithule. Mawungena emlilweni indumiso ungayivumeli ithule. Mawuzobuhlungu ungayivumeli indumiso ithule ngoba yiyo ezodonsa ipresence kaNkulunkulu ngoba ubukhona bakhe buhlakaza impi. Ngikhumbula abathandekayo oPaul benoSilas beboshiwe ejele beshayiwe belinyaziwe ngenxa yevangeli. Lithi iBhayibheli phakathi kwamabili bayidumisa inkosi yasezulwini. Babeyidumisa inkosi yehla yafika ithumela isimo sengelosi yazovula iminyango yejele. Akakaza adunyiswa ngenzi lutho. Angazi ukuthi kwempilo yakho kwenzakalani kodwa ngithi ungayiyeki indumiso. Akakaze kudunyiswa yena bese uSathane ajabule. Akakaze adunyiswe bese amadimoni ehlala kahle. Njalo mayidunyisiwe impi yobumnyama iyaba senkingeni. Njalo mayidunyisiwe amadimoni ayahlakazeka. Kukhona izifo esibalekayo ngoba kunedumiso ephakanyisela kuNkulunkulu ezulwini. Kuneminyango emihle yempumelelo evelayo ngoba kunabantu abamdumisayo emhlabeni. Lithi iBhayibheli athi amasirali mayimdumisa khumbula mdumisa nje abuya ekuthandazeni insuku ezintathu ayomusa uNkulunkulu. Kodwa ngifuna ngiphushe ukuthi
unamandla umthandazo, kodwa ngithi ungayeki ukuthandaza. Uma ohlabelelayo engasathandazi ugcina sekufana nethalente elingasizi muntu. Uma ohlabelelayo engasajiki emthandazweni ugcina sephefoma kodwa imisebenzi yendumiso ingasabonakali. Kodwa bengifisa ukuthi kunamandla asemthandazweni abesehlekana nendumiso yomuntu. Awukodwa abadala sekhaya kunamandla avalelwa emthandazweni yiwo asithwalayo. Noma sisidumisa iphela kodwa sidonsa amandla emthandazweni. Noma sisidumisa ihlasaleli ngasavumi kodwa sidonsa amandla emthandazweni. Nithi iBhayibheli bathandaza 3 days fasting and prayer. uNkulunkulu bemthukuza abantu bakaNkulunkulu endulo khokho bethu wabasindisa, wabenzela imimangaliso nemisebenzi yamandla, wabenzela imanga. Nathi akubeka njalo Nkosi. Ngempela uNkulunkulu wathembeka bathandekayo, ngoba akakaze adunyiswe bese imisebenzi yakhe ingabonakali. Ngiyafisa ukuthi sithandaze abathandekayo kulo mzuzu nje mfishane, sithandaze bathandekayo ngegama likaJesu. Ngithi uNkulunkulu kunemindeni edinga ukuthi kunyakaze izinto emakhaya, kunamagceke adinga ubukhona bukaNkulunkulu, kunemizimba njengamanje elalele edinga ubukhona bukaNkulunkulu, kunezimo njengamanje ezenza uNkulunkulu engakhonzeki kahle. Kodwa ngiyafisa ukumemezela lesi sikhathi somkhuleko ukuthi mayedunyisiwe akakwazi ukukuyekelela, mayedunyisiwe akakwazi ukukuyeka wedwa. Uba uNkulunkulu wakho, uba inqaba yakho, uba isiphephelo sakho. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu Inkosi enamandla, uNkulunkulu wabaNkulunkulu, ngaba yethu isiphephelo sethu, langa lokulunga, inkanyezi yokusa, mafungwa angajiki, Alfa no-Omega, siqalo kanye nesiphetho, uNkulunkulu ophezu konke, mnini mandla onke, kuqala nasendulo, uNkulunkulu ohlephule imibhalo yethusi, ayaphule neminyango yensimbi, inqaba yethu yokuphephela, uyigwala nasehlane, uNkulunkulu wabantu bonke, uNkulunkulu wazizwe zonke, uNkulunkulu wamakhulu nabancane, thina mahaya amasabaya, sanahamando sabaya. Baba wethu namandla kuyathandaza kulesi sikhathi sehora bamkhuleko, ngiyaqala babasazulwini, thina madose bahasiyahaya, ngiyaqala babasazulwini, basalaya khena phatha hafuya. Baba ngiyakufuna bafundisa besayidi yemphasini, ngicala babubeswe ubona bakufundisa begula imande mahanasi nakasaya. Ngicala ubaphilise ubona bakufundisa behlaselwa, ngicala ubafikele unakaphatha phathi kaphaya silimando shemahasaya ilamande shabahasaya ilimahanda shinahasaya. Baba wethu namandla, ngiyathandaza igama likaJesu alibesihlengo salo wamusi naloya musi. Igama likaJesu alibesihlengo salo wababa nalowamama, naliyantombi naliyansizwa nalowamntwana omncane. Ngegama likaJesu waseNazaretha, Baba wethu namandla, idede emzimbeni abantwana bakho, kunamadimoni entelasele bese kuphakoma umusa ngegama likaJesu. Baba wethu namandla, ngiyathandaza
njengoDavide wayebhale uba Nyaka 23 uDavide malisi wami angikweswela uyangilalisa emadlelweni aluhlaza uyabuyisa umphefumulo wami ngenxa yegama lakhe noma ngihamba esigodini sethunjwe kufa angikwesaba okubi ngokuba wena ukanye nami intonga yakho nodondolo yakho siyakududuza awumathandekayo kodwa ngiyahlala benikaJehova uze bephakade athi impela okuhle nomusa ngiyangilandela mihla yonke yokuphila kwami ngiyathandaza kulowo musi awumathandekayo athi mayebhala iBhayibheli uzisungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezu kwami ngiyathandaza kulo mhlaba okuwo insindiso kaNkulunkulu mayifike ngiyathandaza isibusiso sikaNkulunkulu asisihambele kaJesu konke into ebelithandazela aniyithole manje konke into ebenidinga aniyithole ngegama likaJesu konke into enilahlekele ayibuyiswe konke into ebeyinzima ayibelula konke into ebeyingahlangani ayihlangane manje konke ebenikuzama akulunge ngegama likaJesu ohlangana hamaya awubekanjalo isiso ekwethu lomusa kaNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu onamandla oyinkosi yaphakade. Amen. Inkosi ithwala njalo lenzele okuhle kukho konke ngoJesu Kristu inkosi. Amen.